Cabanga too much. Okay. Ni right kodwa? Sure, too much. Alright. Ake ngimzwiseke omunye umsebenzi engeke ngamlomo othi silwela inhlalakahle. Silwela inhlalakahle, sichaza singabuzwanga, sigwema amanga, siphila ngokulunga, siyafunga, ukuhlala sithembekile, mesiluthekile sizibuyisa singabolanda, siyathanda. Ukuhlala ngenhlalakahle, kahle kahle thina singabokuthembeka. Uma usibheka, usijaja ngamehlo uluthwa ubufuphi belihlo. Zinhliziyo ezimhlophe sikhulekela ukuhlala nani okungenani ngenani elingechazeka sinivulele kwabathile. Sithule ukuthina kubo, kubo sihlwanyele imbewu yokuhlalisana nenhlalakahle. Ngokuba siyafunga, ukuzinikela ngokuthina thina singabokuthembela, ithemba kalibulali, saligunya siphindelela lasefundisa ukuzethemba zesithembeke komathintanhliziyo. Imikelelezo yezihlonono zobumnyama edlala indima kudweshu lembono ephikisanayo zingcingo ezikhalayo ngenhloso yokuzobhidliza. Ewu, ngiyekhuza. Likhohlwa libhekile niyakuzithola emaqeleni empeleni thembekani thembekani komasibambisane kakade silwela inhlalakahle.